Alikho elishona lingenazo izalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Abazali bavale isikole oGwini. Ingebhe kubulawa wesifazane eMtubatuba kanti isathu isonga ngokuya enkantolo. Izindaba ze-One KZN TV usifundelo Siyabonga wakaduma nina bezulu edume esandlwane siyakhuleka. Kumenze ukufunda nokufundisa esikoleni samabanga aphezulu iDubandlela High School ekanhlalwane eHighflat ngaphansi kwesifunda ugu. Kokusho kwamalungu omphakathi avale ithaqa ukusebenza kwalesikole efuna ke umnyango wezemfundo banikeze izimpendulo ngokumisa ukwakhiwa kwalesikole esakhahlamezwa isiphepho sangonyaka u2016. Ilunga lesigungu esilawula isikole usibonga konke cele uthi ke omahamba nendlwane abantwana abafundela kubo abaphephile futhi abekho esimene sokuthi bengafundela abantwana phakathi. Sekuphela iminyaka emithathu kwamisa ukulungiswa kwesikole samabanga aphezulu iDubandlela High School ekanhlalwane eHighflat. Abazali bathukuthele bavala ukusebenza kwalesikole bathi bafuna izimpendulo kumnyango wezemfundo njengoba abantwana babo befundela emagumbini angomahamba nendlwana angaphephile. Isikole bekade silungiswa sapheshulwa umoya owufikile ngonyaka 2016. So sasesingena ohlelweni lokuthi sizolwazi ukuthi silungiswe. So umnyango wa education ke bese uqalile ukusilungisa ukhambe kwahamba ke kwasekuma kulungiseka kwaso. Esingenalo kulwazi oluphelele ngoba ngeke sibakhulumele ukuthi ingabe yini mhlambe yenza ukuthi isikole singaqhubeki. Umfundi kaMatikuletsheni uthi kubaphatha kabi ukuvalwa kwesikole kodwa bayaqonda ukwenziwa abazali ngoba bafundela endaweni engaphephile. Nje asifunda la kuma prefab nje iminyango ayikho, ama prefab waqhubhokile, amawindi awekho. Insiza kusebenza ziyalimala lesikoleni. Asiyithandi lento, isiphatha kabi. Impela nje abazali nje besenzela okuhle. Mangathi nje manje akubukwe la hayi bandla inhlekelele yodwa izingane azikwazi ukubuya ebusuku ugesi asinawo sihlukumezekile nje impela sibanga laMatikuletsheni asikhona ukufunda kahle nje ebusuku. Ubese enxusa umnyango wezemfundo ungenelele. Hayi besizocela bandla kwaba education bandla ukuthi basisize bandla basiprovide bandla ngeensiza kusebenza zalesikoleni basilungisele isikole esisha bandla sisuke emakhontenini ngoba ayikuyabanda bandla kufundeki senza nje ukwenza ukuze phela senzele ikusasa lethu ukuze libe lihle. Omunye umfundi naye owenza uMatikuletsheni uchaza izinselele ababhekene nazo nsuku zonke kulesi sikole. Uthi inselele esibhekene nazo kulesi sikole eziningi kakhulu. Kangangokuthi mangabe kunethile ugrade 10 njengoba sazi ukuthi sino grade 10 uA no B lo waka B kuhambe uyohlanganyela nalo lapha ka A khona izifunda bangakwazi ukuthi bagcina sebeyifundile ngenxa yokuthi baso sebehlangene. Thina njengo matric asikwazi ukuthi sibuye size studyini ngoba asinawo ugesi, izintambo zikagesi zalimala zilimazwa imvula. Ugrade 8 imningi kakhulu futhi nawo lapha awunamawindi awunalutho. Uthi abakulangazelele ukusebenzisa isikole sabo esisilungisiwe. Ngingathanda ukuthi ngisho ku department ukuthi sicela ukuthi asisize kakhulu ukuthi isikole sethu lesesisha sikwazi ukuthi sigcine sesivulekile ngoba siyahlupheka kakhulu. Kade sasikulangazelele nathi ukuthi siyongena kusona lesikole kodwa kwenzeki. Iphunzile imizamo yokuthola ukuphawula komnyango wezemfundo, imiyaleza abathunyelelwe yona abazange bayiphendule. Lo mbiko beniwethulelwe uZamando Sicele wezindaba ze-One KZN TV ngikanhlalwane. Bahlalela uvalweni abadayisi basedolobheni eMtubatuba kulandela ukubulawa kwesifazane okusolakala ukuthi bedayisa izidakamizwa. Omunye wabadayisi ongathandanga ukudalulwa ngegama uveza ukuthi ukudayiswa kwewunga kuleli dolobha sekufana nento esemthethweni. Bahlalela uvalweni abadayisi basedolobheni eMtubatuba kulandela ukubulawa komunye wesifazane okusolakala ukuthi ubedayisa izidakamizwa. Abanye babadayisi abangathandanga ukuba badalulwe amagama abo okanye bavezwe kumabonakude baveza ukuthi ukudayiswa kwewunga kuleli dolobha sefana nento esemthethweni njengoba kunamaphoyisa amanye athintekayo kulomkhuba. Okunye bakhale ngakho ukwanda kwalabo abasebenzisa isidakamizwa ababizwa ngamaphara
nabathi bazizwa bengasaphephile ukuba khona kwabo edolobheni. Babe sebenxusa umasipala ukuba lusukumele phezulu lodaba kokubambisana namaphoyisa uqeda ngalezi idleke zesidakamizwa. Wakhuluma ngeke ungavela uyafa ngoba vele ungisemthethweni vele isemthethweni ungavamela isemthethweni wakhuluma ngeke uyashona angazi noma ngokusa ngiphila ngoba ngikhuluma ngayo kodwa khona bameya asithandi siyazi ukuthi ngoba senifikile nani niyazi vele asithandi sonke babili bathathu abantu abadayisa ingubo asifuni sonke sinambile thina siphila la. Imeya dolobha ihambele kule ndawo nalapho kusanda kubulawa khona wesifazane obekusolakala ukuthi ubedayisa isidakamizwa. Imeya lomasipala umxolisi Mthethwa uxwayise labo abadayisa isidakamizwa ukuthi bazoyikhotha imbenge yomile. Siyafisa ke njoba kade sila ukuzoxwayisa bonke laba omama nobaba abahwebayo la abadayisayo la ngoba kuthiwa yizona idleke zezidakamizwa abafowethu laba abasebenzisa izidakamizwa bayithatha khona la manje bona sebebodwa bayabanga yiba sebethengelana abantu ukuthi usibanibani uthengelwa kakhulu usibanibani akathengelwa kuyabangwa nje sekuphenduke nje kwaba indawo la khona ukuthiwa kubangwa khona imizila njoba kade kushiwo sizonqanda lokho ke besithe sesikhulumile nanamaphoyisa akuqinisekisa ukuthi vele izidakamizwa itholakala la. Umthethwa uveza ukuthi bazosebenzisana noNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli okuyena ophinda abhekelele ezokuphepha esifundazweni. Sizoqinisekisa ukuthi siyasondela kakhulu nathi njengabaholi kodwa sizoqinisekisa ukuthi inhlaka zonke zezokuphepha ziyasondela ekuthini sikwazi ukuthi siqede lesi sihlava. Angeke ke sithule noma ngabe kuthiwa kwenziwa ubani ekwenza nobani akekho umuntu ongaphezulu komthetho babakhuthuza omama bantshontsha njoba kade esho nje omunye umama ukuthi yiba babashisela imakethe la benza zonke izinto ezirong leyo nje ngeke sikwazi ukuyibekezelela sizobiza zonke inhlaka zezokuphepha ezisemthethweni ezokwazi ukuthi zidile nabo. Kuvela ukuthi omama badayisa edolobheni basula sebebanjwa inkunzi ntambama yilabo bahlala emgwaqweni ababonakala banda usuku nosuku. Izindabeni ze-1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eMtubatuba. Unobhala wesathu kulesifundazwe uNomarashiya Caluza uthi bazowufaka enkantolo umnyango wezemfundo uma uqhubeka nokuhluleka ukuhlinzeka ngezinsiza ezikoleni. UCaluza usho lokhu ekhuluma neziko lezindaba ngohlelo lwezokuxhumana lwesimanje. Lenyonyana kuleli sonto ikhipha isitatimende ikhala ngokushoda kwezinsiza esikoleni ngenxa ukuthi umnyango wezemfundo awuyifakile imali. Izikole eziningi KwaZulu-Natal zama-no-fee schools ukusebenza kwazo kudiphende kakhulu kule mali. Kusukela ke kuqale unyaka besoloko sixoxisana nomnyango. Uzokhumbula ukuthi nangonyaka odlulile besinawo ama-picket kukhulunywa into efanayo. Njengoba sikhuluma nje izikole eziningi zisaqweletwa imali yangonyaka odlulile. Njengamanje nemibuzo eminingi eqhamuka ezikoleni ukuthi baqhubeka kanjani nokusebenza phansi kwesimo esifana nalesi la njengamanje izikole zikwazi ukwenza lutho kufanele kuthiwe kubhalwe kaJune. Unobhala uthi nohulumeni wesifundazwe uyahluleka ukungenelela kulesi simo. Uzokhumbula ukuthi kunama-budget cuts esikubiza ngama-austerity measures imposed by i-National Treasury and the Provincial Treasury nayo is not assisting i-Department of Education because even though abethi bayazama uku-intervene ba-intervene ngendlela okubonakalayo ukuthi they don't have i-clue eyokuthi umnyango wezemfundo usebenza kanjani and awungeke ukwazi ukuthi ufanise namanye ama-departments. There was even i-hope ukuthi at least ke upremier mangabe se-appointiwe kutholakala ukuthi uthisha mhlambe kuyoba umuntu ke ozo understand ama issues aka education but seemingly bebonke they are not able uku intervene properly such that izikole bengabikho lokuphazamiseka esikubonayo. Impendulo iyodwa nje yokuthi imali ayikho. UCaluza uthi bazongena emgwaqeni nezinhlangano ze-SGB uma lesimo singaxazulula okanye baye enkantolo. We have two options this time around ukuthi siqhubeke no work to rule and lama lunch pickets
but uma ngabe usifunda kahle statement sethu sikhumbuzile i-general public nama-members wethu ukuthi izinto esikhuluma ngazo ngoba this time around asikhulumi ngamaholo abasebenzi but sikhuluma ngengqalasizinda nezinto ezizokwenza ukuthi abantwana bakwazi ukuthi bafunde. Enye i-option esinayo yesibili ukuthatha i-department to court because it is in contempt of the constitution of the country. Kuyiyona edimandayo eshoyo ukuthi i-education is a basic human right. Kumanje othisha bayaphiketha ezikoleni ngezikhathi zamakhefu. Kodwa Hosbisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngiseThekwini. Ufuna ubulungiswa umndeni wowesilisa waseNanda osola isibhedlela esizinze eThekwini iDr Pix lika Isaka Seme ngobudedengu njengoba ke usuhlinze ilungu labo izikhawu ezintathu ngaphandle kwempumelelo. Lo mndeni uthi ilungu linikele kulesibhedlela lizihambela liyokhishwa isikhwama sokuzikhulula kodwa ke isimo sakhe sesibucayi kakhulu kunakuqala njengoba isehlinzwe izikhawu eziningana kodwa ungabonakala umehluko. Lo mndeni ke uthi usubheke izimpendulo kumnyango wezempilo esifundazweni. Ufuna izimpendulo umndeni wowesilisa ngesimo sempilo yakhe ngemva kokuhlinzwa esibhedlela iDr Pix lika Isaka Seme Memorial kwaMashu ongihambanga kahle. Ufike la esibhedlela ngomhla ka13 May bekuyidate yakhe vele wafika nje ehambela enganankinga ezowenza istoma reversal if I'm not mistaken. Kwabo ukuthi ke njengamanje isimo sakhe simbi but wafika ehambela wahlinzwa twice now if I'm not mistaken which I assume sokuzoba khona a third time now but ayekho sichazelayo kusikwenzakalani but and indlela abamtreat ngayo after the operation has caused ukuthi kube khona amanye ama diseases afike engenawo la esibhedlela. So that's why nami ngithe angithola usizo because ngizamile ukukhuluma no nurse it's like kwakwa nje endlebeni engezwa. Kahle hygiene into engaffecta kakhulu ukuthi umuntu onomthungo ebusika ulele embhedeni omanzi istoma siyavuza sivuzela kuyena ngiyacela ukuthi bamshintshe akashintshwa simfice enuka yonke engenze ngaba like very concerned yabo more than the operations hygiene engenza ukuthi ngisukume ngoba ngeke aphole ukuthi akahlele endaweni ehlanzekile yabo. Ngokusho kwalomndeni lona ke wesilisa oneminyaka ebelelwa ngaphezulu kwama-60 uphoqeleke ukusebenzisa izibhedlela zikahulumeni ngemuva kokuphela komsebenzi kwazise ubelashwa kwezizimele. Indodana yakhe ithi ke isimo akuso njengamanje kasigwinyisi mathe. Bayathi operation yokuqala yafail and then kwamele bamvula isisu to check ukuthi yini le fail sele operation yokuqala. Echeckeni kwaba nganoma bayitholile yini intenzo ukuthi operation yokuqala ifail. Manje ite problem ke operation lesibili le abamenze yona isuka la esifubeni enkabeni bayithunga oqala bayivala 3 days down the line mangifika operation ivuliwe amathumba ahleli ngaphandle bamvale ngento esorofu plastic base kune infection bamunca ama fluids odoti 2 days down the line kwalo plastic ayisekho manje amathumba sehlele expose ke manje lento mayijuzela embhedeni ijuzela kwelineni yombhede sekuqala nephuka engalizo sekuphuza nezimpukane. Ngifika lotho yenzeke namhlanje 6 to 7 visiting hours coming the next day 12 to 1 visiting hours ngisafika at the very same bed odlana ngifika izolo. So nje bengijabula ukuthi ubaba kulesi sibhedlela kodwa sengiqala nokulahla ithemba. Ngesikhathi iziko lezindaba lisabhungana lomndeni lihlangane nomunye ongathandanga ke ukudalulwa nawo obhekene nomshophu ofanayo ngelungu lawo kusolesibhedlela. Lemindeni isola ke isibhedlela ngokusebenzisa odokotela abasengamathwasa kanti basike bafuna izimpendulo. They call us in la for a meeting bathi asifike nawo sisiwami sokhuluma nomphathi wesibhedlela nePRO kanye nodokotela abawuthiwa abazoba ama representative ababekhona kwi-surgery yababa. Sinembuzo esidinga impendulo and sifuna ukuphuma sigculisekile ngesobe sekubuza nesifuna ukwazi. Imizamo yokuthola ukuphawula komnyango wezempilo kwaZulu-Natal yephonzile. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uNtomkhona Mvubu ngiseThekwini. Ake sihlabena nali ikhefu sihlangabeze futhi nezinye masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko zamba phambili namhlanje. Abazali bavale isikole oGwini. Ingebhe kubulawa wesifazane eMtubatuba kanti isathu isonga ngokuya enkantolo.
Usikanyakeni oneminyaka engama-66 ubudala wasemkhoma enseleni enyakathweni esifundazwe uthi akazi athathe nahlanganise nani kulandela ukusha komuzi abehlala kuwo beyisikhombisa. Ugogo Nyakeni usho lokhu njengoba ekhuluma neziko lezindaba kulandela ukuthi umzukulu wakhe oneminyaka eyisithupha ubudala okhele ngomlilo indlu kade ezama ukuphemba umlilo wokupheka njengoba kule ndawo yasemkhoma sekunesikhathi eside ingena ugesi. Imbangela yokusha kwalendlu umzukulu oneminyaka eyisithupha bezama ukukhanyisa ikhandlela ngometshisi elabe lisobala ngesikhathi ke sele nomfowabo owabekelele ngaphakathi endlini kwenzeka lesi sigameko. Bese ngiyangena ngaphakathi mangena ngaphakathi omunye omakhelwane wathi hayi kushisa ingane lomzukulu wakho ngangishiya umentshisi phezulu kwetafula nekhandlela. Shuthi uyabona ntambama masesilala ngoba ugesi nje lokhu sawugcina ngonyaka ophelile la. Uyabona ukuthi ntambama ngilayitha kanjani. Kusho ukuthi wasale walayitha ke. Uma sebechaza bakubo umkhulu wakhe uthi wambona eqhamuke egijima ekhala wasethi yini wathi ngiyasha. Uthi umkhulu wakhe ngase ngixakeke ukuthi ushiswa yini ngoba lo muntu akashe. Uthi mase ngithi ngiyabheka lapha aqhamuka ngakhona ngabona intuthu phezulu endlini uthi ngathi mina hayibo uthi ngasuka lapho ngagijima uthi mangithi ngiyafika hayi namba nabanye kuyabamkhona omemeza ingane kwamakhelwane iyamemeza lona owumalume wakhe ulele phakathi endlini. Lo mndeni wakwaZungu ukhathazekile ngomuva kwehlelo lesimo njengoba ukuthi kawazi uzothatha yini uhlanganise nani ngoba ke uphila ngesibonelo sikahulumeni. Kamereni ke laphi ke uthi umlilo wawusukhona akuphumanga lutho kwaMnazarethe yami kwano 14 bami basekhanda kwamvunulo yami kwane konke kwangubo zokulala ezinye zaziwashiwe ngiyitakeko esihlalweni osofa ezinye zingawashiwe ngigoqe ngenye ngibe ngithi ngizoyiwasha washanga kwangaphuma lutho ngisho ingubo zokugqoka ngasala ngalokho bengugqoke ngiyesontweni uMnazarethe kwasala lo bengugqoke esontweni. Lendlu ngesikhathi kisha kwasala igumbi elilodwa lomndeni oqoqela kulo ukufihla kwikhanda. Isimo sidalo ongabibikho kagesi okungukuthi lokhu wahamba ngomhla 13 January sihlele bomnyameni kuze kube imanje. Esinye isimo esisibukayo ukuthi sinzima kakhulu la ekhaya ngoba akekho umuntu osebenzayo la ekhaya. Ugogo uhlala nabazukulu futhi ugogo akaphathekile kahle ngoba ephinde ekhale ngoshukela nje. So akakwazi ukuthi ngemali asuke naye ekwazi ukucover zonke izinto anazo. Njengoba kulimale indlu kanti nasekuqaleni indlu iyalimala ngalezi iphephe bezikiza bakhona za 2022 wakwathi ukuphakama unakhonjana amathayizi phezulu waphinda futhi wazama yena umzukulu ukuthi wapheshe so njengamanje ngoba sekushile vele amanzi asezongena kakhulu bevese vele amanzi engena kodwa engekho amandla ukuthi indlu ilungiseke. So njengamanje esingacela kakhulu nabantu abanamandla ukuthi bengalula isandla ekusenini ukwazi ukulungiseka le ndlela emva kwami bekwazi ukuhlala kuyona ngoba la ezinye zeindonga seyikhukhumele ukuthi ena seyingaba noma yinini namakamera abahleli kuona ayavuza. Lo mndeni unxusana noma ubani ongaba umsamariya olungileyo ukwelula kwisandla ukuze ukwazi ukulungisa indlu evele ikhona egcekeni engaphelile ukuze ke ungene kuyo. Ezindabeni ze1 KZN TV kubiNkosi Mthembu enseleni emkhoma. Umphakathi waseLovu namaphethelo ngaphansi kuka Ward 109 eThekwini ushaya phansi ngonyawo ngodaba lokwakhiwa kwesikhungo esizogcina imlutha ehlala emgaqweni yeTheku amaphara. Laba ke bathi kabazange baziswe ngalezi zinhlelo kanti ke basabela nokuphepha kwabo njengoba bekholelwa ukuthi lokhu kuzokwandisa ubugebengu endaweni njengoba kuvela ukuthi ke lesikhungo ke sizokwamukela amaphara abalelwa ngaphezulu kwenkulungwane. Kungenzeka kuphazamiseke ukuqhubeka kokwakhiwa kwesikhungo iSakhithemba Homeless Shelter umsebenzi wokusakha osuqalile njengoba umphakathi waseLowa iLovu usuphumela obala ngongahambisani naso. This is a resuscitation of a failed project. The community behind me is sore because this that was tried before in this community was a failure. This is generally a peacekeeping, peace-loving community. However, we had a murder in this place, right here, meters away. And that was 45 people that this facility housed, YMCA, what it was called then and probably currently. So now they're planning to bring 400 people and they are not even giving us
proper information and not misleading us, because first they're saying 400, then we hear it's 800, and now we hear it's 1,200. 1,200 is not integration into society, that's a takeover. That might be bigger than the community itself. We don't mind that if something else is being built here. If it's a clinic, a medical clinic, if it's a police substation, if it is a work center, if it's a high school, we don't mind, something benefit of the community. We're not totally opposed to the work. But what we are saying, this is not your dumping ground. You haven't consulted with us. Sekuphele isikhathi esingaphezu kweviki lomphakathi uvuka uyoqhinqa lapho kuqhubeka khona umsebenzi wakha lesikhungo okuveleke ukuthi kuzodla imali engaphezulu kwa-13 million amarandi. Laba bathi ke kabakazi bazise ngalezi inhlelo phambilini, bathi ke yize umasipala esebenzisa igama lokuthi kuzohlala abangenamakhaya, lena kuzoba yindawo yokugcina imlutha ehlala emgwaqeni yeTheku umasipala aseyinhlelweni zokuyikhuculula edolobheni. It is a problem. I'm going to call it a problem. And Durban wants to take their problem and they bring this problem this side. Right behind us, there's a fence. And right behind that fence is a primary school. So you want to bring Durban's problem back door to a primary school. Who of a parent would allow his kid to go to school like that? That's my question. Ngokombiko womhlangano kamasipala wangonyaka owedlule obonwe yiziko lezindaba, lesi sakhiwo sabeke sizokwakhiwa enkabeni yedolobha, kepha-ke kwabuye kwahoxiswa ukubhekelela izivakashi nokunye. Kuvela-ke ukuthi phakathi kwezinto ezotholakala kuso ukuhlola ezempilo, ukusiza abacwile ezidakamizweni, ukuthuthukisa amakhono nokunye. Umphakathi uthi-ke usadinga izincazelo kabanzi ngalokhu. Once uletha abantu abanobungozi, abantu bayabazi abantu abalomngozi abangasebenzi, okunegama elisetshenziswayo ke laba thathwa khona. So funeka uchaze ukuthi uzokwenzekalani from ekseni bazokwenza ini, kwenzekeni kwenzekeni. Uyabona ngoba sikhoyo ukuthi phela akuzona iziboshwa lezo ukuthi uvele uvale njengeyindonga ubiye, bazoba ne-access yokuphuma ngaphandle. Kuzokwenzekalani ke ngaphandle kubantu kunama cases rape around, so asifuni ukwande into efana naleyo. Imizamo yokuthola ukuphalwa kamasipala yephunzile eindabeni ze1 KZN TV kubika uNtomkhona Mvubu ngiseThekwini. Ithimba elibhekelela intsha yehhovisi likameya kamasipala waseNewcastle lihambele umphakathi waku-Ward 7 nokuyilapho bebehlanganyele khona nentsha yakulendawo ngenhloso yokuzocobelelana ngamasu okubhekelela amathuba emsebenzi kulo masipala nangezindlela zokubalekelela uma ke bezisungulela amabhizinisi abo. U-Ayanda Kubheka uthi lokhu ke kungenye yezindlela ke abazonciphisa ngazo ubugebengu obudlangile kule ndawo. Umphathi wentshovisini likameya wamasipala eNewcastle Ayanda Kubheka useveza ukuba lemhlangano isibalekelele kakhulu njengoba sekube nethuba lokuqwasha kwentsha. Ngoba uma sinama programs idistrict yethu sibambisana kakhulu nalamanye ama departments, kangokuthi kukhona nje okunye sikucoshile obekuvela entweni kuma departments emaceleni ukuze ukwazi ukuthi silekelele intsha yakithi yaseNewcastle. Ngibala nje kunamhlanje besino Sasol ezokwenza i-contracting session nabantu about 75 abacoshile kuthina abazokwazi ukuthi bezokwenza i-solar training. So and lawo abantu abaka electrical engineering okuthi bacoshe kuphi, bacoshe kule unemployed graduate list yethu. So okusho ukuthi lokho sihlezi sikuthandazela ukuthi sifisa ukuthi ilibeli hafuka ikuyenzeka njengamanje, ngoba nje buka nje last week uNet Campus Group uzile naye wazosilekelela from i-program ka-Microsoft, wafike naye wathatha u50 wakhe. Na lo 50 esazi ukuthi kuyoba khona okunye kuyi-experience noma okuyi-skill abazokwazi ukuthi bakucoshe bakwazi ukuthi bakusebenzise kakhulu. Uqhube ngokuthi lokhu kuyingxenye yokulwa nobugebengu eNewcastle. Sifike emalokishini sidale lento yegangsterism, kodwa sithi mase sibalekele kuzo lezo indawo sekuthole sekuthi ubugebengu sebubabukhulu kakhulu endaweni engabe ayinabo ubugebengu nhlobo, ngoba ukufundiseka kwakhona kobugebengu abukho. So ke lana ke kune outcry enkulu. Kufikile kithi induna ubaba uMalandela siyithoba phambi wazokhala kithi office wathi uyacela ukuthi sisondele ngapha i-high teenage pregnancy, lento ye youth development, the entrepreneurship, the skills development, yinto
eqhelile kakhulu. So ke especially kulama outskirts areas ezisurrounded thina njenge Newcastle indawo esizofika kuzo lezo. Kanti obethamele lo mhlangano uDinewe Nkosi uthi le mhlangano iyabacobelela ngolwazi abalidingayo ukuze behambe ngemigudu efanele. Imhlangano kanje iyasilekelela because iyasitshela ngeminyango besingayazi thina njengentsha. So ukuthi usuqedile usuhleli awazi ukuthi kumele ushonephi ukuthi uzothola mhlawumbe ama learnership, ma internship into ekanjalo. Since ngiwumuntu oqedela stay esikole ngakasithola isikole ngizwile besichazela malana noNSFAS nezikole indaba zokuapply. Khona manjalo weMawele Foundation uPascal Gray uthi nabo banazi izinhlelo zokulekelela ukuze intsha ingahlali ingenzi lutho neziqo. Into esizosiza ngayo kunohlelo esiqalile la especially for unemployed graduates ukuthi beside ukuthola umsebenzi mhlawumbe noma besalinda umsebenzi mabaqala amabhizinisi sizobalekelela because we have certain stakeholders abasiza nge-training for free, abasiza nge-funding ukuthi bengene amabhizinisi befundeke. Then mase kuba yilelo uhlelo siqede ukuqala le supplier development program lokuthi besuppliele ama companies amakhulu. So silekelela kakhulu kama employment graduates nama business amancane ukuthi bengahlali phansi especially intsha ingenzile ukuthi kubi kuthobe kadladla ezindabeni ze1KZN TV ngisosizweni eNewcastle. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabezene ngosizo omnotho kanjalo nezemidlalo masibuya. Ake sibingelele siphinde sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ezihamba phambili namhlanje. Abazali bavale isikole oGwini. Ingebhe kubulawa wesifazane eMtubatuba kanti isathu isonga ngokuya enkantolo. Ake sikubhekele ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli u17.82 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u24.13 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u20.30 maliqhathaniswa neeuro laseEurope. Igolide ke lona lingu$3,359.30 i-ounce kuthi uwelo ngahluziwe ubeke u$65.63 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. James Moloi ophinde wakhethwa kwesokuba ngumongameli weAthletic South Africa iASA ngamafuphi okwesibili ubeke eqhulwini ukubuyisa uzinzo ekuphathweni kwalenhlangano nokunxenxa abaxhasi. uMoloi ubekhuluma ngemumva kokubuyela kwakhe esikhundleni ehlula imbangi yakhe uAlex Khosana okhethweni lwezinkani zababili lokuqoka ubuholi obusha balenhlangano obuluse Southern Sun Hotel eGoli ngomgqibelo. uJohn Mathane ukhethwe njengephini likaMoloi. uKhesa Molotsane wakhethwa njengosihlalo omusha weAthletic Commission kwathi ke uGian Forster wabuyela ke kwesokuba ngusihlalo weTrack and Field Commission. uJames Jacob ubuyele kwesokuba ke ngusihlalo weCross Country Commission. Ake sibhekelele nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama undlela zimhlophe ngeziguqisa ke bese kuphathele zona namhlanje ohlangabeze noma kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.